Umfana wabantu bakithi. Ngiyamqambela. Hayibo. Kwenzenjani? Ibo lo baba. Hayibo. Masiyangizani. Hayibo, kanti kwenzakalani ngalo baba? Hayibo bamqambela. Yazi lokhu ngisifele ngizama ukuphuza yena. Esiyasika manje besho ngale. Uyasika phela. Manje njeke esangimqala manje nami ngiyamazi usuma nami ngiyazama ukrephe. Seleceleni kodwa lokho ebhizi kuphela nekabula yabo naba nabantu. Nje bese ubona sister leshanela so nami ngiyamazi ngeke ngimkhulule. Yazi laba bangithukile ukuthi kwenzakalani ngempela uyangithuka ngisabathe ngiyamkhuza akakhuze ngisabathe ngiyamphakakhuze nkosafakho kanti kwenzakalani yini namhlanje ngisaba yithi ngibona wabantu noma kwenzakalani no ngathi yebo omantombane baya ngokuya nje bamhlasela zokuthi nani ngiyazama ukuthi ngimbuke lokumbona nawe uhalela phezulu. hayi usizo ngempela phela ngeke usizo akwazi ngathi kanjena ya manje ngiyabona nje isiya yabona Kunjani mzukulu wami? Nifunde kanjani namhlanje esikoleni? Hayi sifunde kahle. Ngithole level 7 Wow. Tshela gogo indlela yakho. Gogo. Wena ke mzukulu wenze njani? Nje ngo level 6. Ha. Kwakuhle lokho. Yebo gogo. Kwakuhle. Yothi phela unyaka nje benilapha entweni. Yes. Wena ke mzukulu wenze njani Ntombi? Hey wegogo amatoha ayabheda siyabamba siyayeka kubheda yonke into wegogo hayi ngeke gogo hayi kuxakekiwe manje isimo simbi kumbi gogo hey saze saphila saze sathwala kanzima wegogo Ufaka ama-CV ngapha nangapha kuyimpilo. wegogo mina ngikwazi uxakeka kwala emhlabeni manje Mina ngiyazi lento. Akake sihlale phansi sibona sibonisane ngempela sizokwenza kanjani? Ngicela nimeni khanimeni bantwana. Anisathi baba Ntombela seyaseli. Hayibo, nenhloni mama. Hayibo. Umdala kangaka. Asiyazi phela leyo nto awuze nazo mzali. Hayi ngimangele Ntombi yami. Mama. Ligeza gege utata uNtombela ligeza. Uchola umgqomo. Jesus. Nihlala lapha endlini naleyani zazi into ezenzakala emnyango. Asizazi. Hayibo mama agcina nini uphumela emnyango? Usiyaphuma. Ukushawe ngumoya nje. Ubethwe ngumoya. Hawu, indaba enkulu kangaka. Andikholwanga kodwa useclean. Into asanda kuyiqala le. Nkosi yami. Into entsha. Yo kwanzima. Hawu. Hayi kunzima nyana. Akunzima Ntombi yami. Hawu. Into bengicela xa sifika apha endlini noba nisixelela yona safika asazi lutho. Yo. Nilihlazo. Yo. Yaba nidibene ngenhloko apha ngicima nithetha lento kaNtombela. Asazi lutho. Yo. Hawu. Uyama niqonda ingena ngalo mnyango ngicima nithetha ngoNtombela. Lutho. Kodwa we mama uyakhumbula ngikuxelela ukuthi indodana yakho masingasilungisi lesimo izogcina iphelele lapha wathini wena uyayibona nalento yeni yokuthatha izinto ngobudala kuyona yonke into ningafuni ukulalela hayi uzosibonela uzoyisolvela wena iy'nkinga zakwakho thina kule ndawo bakamagqirha
ihaja abantu. Yo. Lo tata sebenza kahle kangaka. Hawu. Babulala ikusasa lakhe. Useyahlanya. Umsebenzi lo ongathandwayo. Abawufuni. Ayasibangela siyalona. Wena uzofela kimi mawuzophikisana namakhehla kithi kuphila labalelela kimi kuphila labalelela kimi mfana uzofela kimi mawuzophikisana namakhehla kithi kuphila labalelela kimi kuphila labalelela kimi angihambi ngedwa nginedlozi mina nginedlozi